Nyono maphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendima. Nyono endize maqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlondlo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangagqiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwavevezela izingwe nezingonyama. Madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovukuza eThekwini kwaye kwazamazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mla ukhozi FM luhamba phambili. Nginibingelele nginamkele kwesisiqephu esimnandi sokhozi FM TV igama lami nguNeliswa Ngwakacele. Namhlanje usuku lokugcina ngci enyakeni ka2025 okusho ukuthi siphumile ezindlini la sikhona siseMaritzburg emcimbini we-last dance sihamba nomsakazo ukhozi FM. Uyabona ke ziyakhala ziyenzeka izinto thina sokuthatha sikubeke wena hlala nathi asiyobona ukuthi ezinye ingane zenzani. Njengamanje ngime noShenge umuntu umculo wakhe abawuthakasela kakhulu la eNingizimu Afrika uphume stage Shenge ubona ihlwele zisukuma zizwa noma zikubona futhi uperform ingoma zakho uzizwa njani? Ngizizwa ngijabule kakhulu kuhleze kuyintokozo ngoba kusinto entsha into nje ihlala iyenzeka uthanda abahlezi bengitshengisa lona nje njalo luyafana abantu bangithanda kakhulu nami ngiyabathanda ngizizwa nje ngifudumele ngithokomele kakhulu ngisekhaya kahle ngizizwa nje ngisekhaya. Siyabonga kakhulu. Unyaka 2025 siyawuvala namhlanje. Mhlawumbe umbiko wakho nje kubabukela basemakhaya, ifiso zakho zanyaka 2026 bengalindelani kuwena? Engadlulisa nje kuba umyalezo ukuthi bebe phansi beqhubeke behloniphe bededele nje uNkulunkulu ezumsebenzi wabo. uNkulunkulu ophakamisa umuntu akayiphakameli. uNkulunkulu uyasebenzisa umuntu ukuthi umuntu aphakamise omunye umuntu akayiphakameli umuntu. Bengaphakami behlale nje bephansi bethanda abantu behloniphe. Esami nje sifiso salonyaka uzoqala ukuvusa ikhaya nje singakhela umama umuzi. Bese siphumelela sonke. Nabangani bami engizama nabo mama. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga maningene kahle onyakeni siyabonga kakhulu. Siyabonga. Thank you. Thank you.
uProfessor unengoma ekhona kwi-top 10 yomsakazo uKhosi FM. Ngaleka lokho umculo esimhlonipha kakhulu la eMningizimu Afrika. Unyaka phela unyaka ka2025. Mhlambe nje umuzwa wakho nabalandeli bakho kulonyaka nomculo wakho nje experience yakho. Inkosi ibusise sisi ngathi ngakhanyisela into oyenzayo. Ngiyabonga ithuba lokukhuluma kanje. Ngiyangijabulisa ukuthi nami ngibe khona emncintiswaneni wokujabula because it's not really about ukuthi ubani ohloliwe but ukuthi nje ingoma ezijatshulelwa abantu. So niyami khona ibambe iqhaza. Ngithi nje 2025 siphathe kahle nami ngijabulile. Nawe ubone ngathi into zakho zibe slow. Unyaka futhi omusha lo oqalayo engathi nje ungawubeka enkosini nezifiso zakho kuzokhanya. Ukhozi luhamba phambili hlezi lunathi njalo. Ngabuza mina uProfessor. Watch. Siyabonga.
Njengamanje sime nomuntu ohlukanise unyaka ka2025 wasifaka unyaka 2026 wathi uyoncengo uyo khona shoyo uzizwa unjani uma fika izolo Ngoba ngizadidekile angikakhona. ayi uthithwa yini Ngizokhola kahle kuseni. lalela ivoti likuvumile uthini kubalandeli bakho bonke bathatha isikhathi sabo bakuvotela bese bakhaya Ngizobonga nje kakhulu kubo bonke abathandi bomculo because umculo wami ube nelakhe wathandwa ibona bonke abantu ingakho namhlanje bekwazile ungipha ivoti. Ngiyabonga kakhulu bafowethu akunamagama ngisazoqhubeka ngibonga ngiyabonga kakhulu bafowethu enikwenze kimi ngathi ngingakwenza nakabanye ngiyabonga nje kakhulu. isuka phela ngoba kokwenze njani ubalo wayicasulile Emjolweni ziyakhala emjoleni 2026 amazwi akho singalindelani kumafikizolo kulonyaka esesingene kuona Obviously kuzolindeleka futhi omunye umculo wami njengoba ngihlezi ngirelease unyaka nonyaka so nje siyapheka e-studio phakathi nonyaka futhi ngizophinde futhi ngikhiphe umsebenzi kamafikizolo. Yeah. Sibonge kakhulu bhuti wami siyakubongela halala usiphinde futhi nangonyaka ozayo. Hayi makusavuma mangizobuya. Siyabonga. Lalela ngime noMroza Buthelezi umuntu osuse ku2025 asifaka 2026 uyazi sakazo Khoze FM esimthanda kakhulu. Unjani umuzwa kwi-last dance singena enyakeni omusha sha? Lalela su SABC su Khoze FM unyaka musha sha ingathi siyamangala nathi sayibona kumhla ka1 January kade silokhu sukhomba kude sukhomba kodwa sesikhona sithi #Khoze FM NYE25 besicabanga sithi hayi engathi nathi into ekude kodwa sasiphakathi sikona umuzwa mkhulu sijabulile abantu bafikile uyabona nje bonke abantu bajabulile uyabona ukuthi akulalwa bayahamba abantu baze bazofika la besuka kuma province ngama province bathi asikwazi ukunqamla unyaka ukhozi lungekho ilast dance ingekho intokozo enkulu sibona umculi ohlukanisa unyaka emsakazweni uKhozi eperforma estage ngesikhathi unyaka uhlukana umuzwa unjani ebantwini benzani uma ingena lengoma what a performance kaMafikizolo siyamhalalisela kakhulu uzamile kakhulu usebenzile futhi ngicabanga ukuthi izizwe zonke ziyakuvuma lokho ubona nangendlela umculo wakho downloadwa ngakhona ama views awatholayo kuzo zonke izinkundla zokuxhumana nezinhlanga ezinye othola ukuthi asilikhuluma ulimi lwesiZulu kepha uyazi ukuthi ngisho nabebala lengoma bayithanda benza ama challenge ngayo ngempela ibingeke ingabonakali igijima phambili kanje yaphinda futhi yazovotelwa abalaleli boKhoze FM bajabule kakhulu ngicabanga ukuthi njengoba sitrenda einkundleni zokuxhumana bebonga ukuthi naze nasilethela lokho bekade sikuvotela nango 2026 Khoze FM luhamba phambili niyalazi udaba sibonge kakhulu siyabonga kakhulu Neliswa happy new year niyabona ke ziyakhala lana kuyi last dance siqeda kuhlukanisa unyaka ngime no talent engubane sana ngena uya 2026 usizunja ngihappy kakhulu mina ngosaba umndeni wami uDecember ngona umndeni wami hlezi isikhala kodwa kulonyaka uNkulunkulu benathi ngiyawuthanda umndeni wami ngiyabonga ukuthi siphephile kulo December ngijabule kakhulu ukunibona guys jabula thina njengamanje ngime nomunye notathelelo Zodi 2026 notathelelo kwenzakalani ayibo angazi yazi angikholwa ukuthi siku 2026 ngempela and angazi nje ngothi ngachaza kanjani ufuna ukungena noba kulonyaka angizwa ufuna ukungena nobani kulonyaka Nkosi yami ngicela ungena nesithando sami bese ngena nomntana wami hayi mina umndeni wami wonke mfana ongakubana papa
Singene kanjalo ke enyakeni ka2026 siwumsakazo uKhozi FM sikhona la emcimbini we-Last Dance sibambisane ne-SABC. Sibonge kakhulu kuwena mbukele ekhaya ukuthi uhlale nathi kwaba ilesi sikhathi. Mhlawumbe ungaphumanga kodwa ububona ukuthi no ziyakhala khona la ePietermaritzburg. Sifisela unyaka omuhle onentokozo onempumelelo na kanjani sophinde sihlangane kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.